Uma sithi uMaskandi uyakhula, uma sithi uMaskandi sewufinyelele endaweni la bewukade ungafinyeleli khona, uma sithi uMaskandi usuthola i-recognition ngisho ey'ndaweni la bewungarecognize-wa khona, uma sithi abaculi bakaMaskandi sebe-recognize-wa ngisho globally, overseas, njengoba uKhuzani ebuya e-America nje efike khona wathatha iy'ndondo ey'mbili. Uma sithi uMaskandi ngempela ngane zakwethu siyawulwela ukuthi awuqhubeke ngempela ukhule. Ingane ayithi izalwa ibe igijima ngeenyawo, ingane iqale izalwe incela ibele likanina, iprogress khona lapho iqala ingane ivula amehlo ukwazi ibone izinto, kucaca ukuthi manje ingane iyabona. Uma engabe uyisinto kwa right amehlo engane ajike nento, uma uyisinto kwa left amehlo engane ajike lento, la khona ingane esuke sekubonakala ukuthi i-sense of sight yayo well active, seyimuva nezinto, isiyazibona izinto, isiyabona around yona ukuthi khonani, khona izinto ezikhona futhi kwenzakalani. Isuke lapho ingane ihlale ngesinqi, ikwazi ukuhlala ingasekelwe, isuke lapho ingane igaqe ngamadolo, isuke lapho ingane ime amahedana, isuke lapho ingane isuse unyawo ilibeke. Uma sithi uMaskandi ngempela uyakhula, sizomelana ne-agenda ethi uMaskandi awithdrawe kuma-Metro Award. Sizomelana naleyo agenda uma ngempela sithi uMaskandi uyakhula. Akulona iphutha ukuthi ey'ndaweni ey'nkulu ey'njengoma-Metro Award uMaskandi uke wanganakeka before, kodwa manje sewuyanakeka. Uma lento uyibuka ngehlo elipositive, uyibuka ngehlo le-growth, ulibuka ngehlo le-progressive, you will know ukuthi kusho ukukhula komculo kaMaskandi lokho. Angeke-ke size sivumele i-agenda yabantu abamelene neyohlangothi oluwinayo, ngoba lento inento yokwenza nokuthi ubani obukeka esemathubeni amakhulu okuwina lapha kuma-Metro Award. Ayikho kakhulukazi ekutheni uMaskandi this bewukade ungarecognize-wa uMetro bewuzonda uMaskandi, ayikho ngaleyo nto. Kuyaziwa ukuthi uMaskandi siningi ngabe indawo la bewuvaleleke khona, kodwa manje sewuvulelekile. Okhosini FM uMaskandi wawuzondwa, ungawuhlukanisa unyaka uMaskandi okhosini FM, kodwa kambe kwahamba kwafika la khona uMaskandi uhlukanisa khona unyaka. Akushiwonga ukuthi kumele uwithdrawe ngoba kade uzondwa phambilini. Nawo ama-award uMaskandi kade unganakiwe, uMaskandi kade u-underrated, uMaskandi kade ulokhuzi kade uzitshwa. Namhlanje uMaskandi sewuyarecognize-wa ngama-Metro Awards. So leyo nto isho ukukhula kaMaskandi. Asingabi-ke ziyidominate uphunga sithi sikhula siyaphambili kodwa futhi sibe sidonselana emumva. uMaskandi siwubulala siwudonsela emumva. Kuwukukhula ukuthi uMaskandi bewukade ungarecognize-wa ko-Metro FM, namhlanje sewuyarecognize-wa uzunominate ngisho kuma-awards. Ukukhula lokho. So singomakhanya-ke sithi thina uMaskandi awuqhubeke laphaya uvote kuma-nominees, uvotela ama-nominees lapha kuma-Metro Award. Sithi uMaskandi awuhambe uyothatha indondo kuma-Metro Award. Khuzani, up, Khuba, up, up, Khuba, up, up, Khuba, up. Ekakhuzani yandodo ngane zakwethu, votani ningayeki, votani ngesikhathi abanye be-withdrawa, votani kakhulu uMaBlue Lions, votani kakhulu, votani. Awusuka madoda ezedlamlenze ezesilwane, yakhonye inkunzi yenyawombili ezinye zina ne-2 multiply by 2 kwenza 4, mithi imiyeko qhosha ngomyeko phephetha emhlane ufudu. Votani ngane zakwethu, votani, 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 votani. Asibonge ithuba omelanayo nezwi lomakhaya kade uyasidake.